ziningi inkulumo ezivela ngokuhamba kaDubula. Einkulumeni ezivela ngokuhamba kaDubula kunabantu abakhuluma manje engathi bayathi uDubula ubulawe ubani noma ubulawe ubani. Ukukhuluma ukuqondisa. Kunabantu abanento yokuthi uDubula ngoba nakho aphambana noMavava uhambe mhlawumbe ngesandla sikaMavava. Mina uMavava ngiyamazi. Dala uMavava ngimazi. Sengiphilile futhi naye kakhulu. Angimphikeli. Kodwa nginesiqiniseko noma nginayo into ethi emzweni wami uMavava ubengeke abulala uDubula. uDubula exolisile. uMavava uyaphila nabantu. Kuukuthi abantu abazi uMavava manje nabe bezwe bekhulunywa ngoMavava bona bamjaja ngendlela yabo abayicabangela yona. Nanokuthi mangabe uzwa igameko zomuntu ebese uzenze zakho ugcina usuba neshow yezinto ongazazi. Ongenze kubuDubula ubengalinyazwa abantu uMavava angabazi nabangamazi futhi uMavava. Ngoba bafowethu kunento kumele siyikhulume leyo ukuthi lento ya TikTok yokuthi umuntu athuke bonke abantu. Umuntu mayebhala kwi-comment umthuke ungamazi ungazohlangana naye. Bafowethu le nto izobaqeda abafowethu kakhulu. Izobaqeda abafowethu kakhulu le nto leyana. Okubhlungu kakhulu njengamanje abantu ababhizi abaveza igama likaMavava kule nkulumo ingane ezincane engamazi naMavava loyo egcina ukumona emafonini. Ngishabe kuthiwa bafowethu uMavava ke niyamthanda. Awukwazi ukuthi umuntu umthande lithi umfake enkingeni ngokukhuluma kwakho. Uma ndiselizitha phe kwezitha nazo ongazazi. Uyabo? Okungenzeka futhi ukuthi kunabantu abangazwani noMavava abathola ithuba lokumcindezela ngokwenza lento. Lento fayisa sibheke ngamehlo onke. Bafowethu asikhuleni sibe badala. Cha bafowethu ake ngibingelele. Mina igama lami nguSigwebo. Igama lami lomsebenzi ebese igama ke engaliqanjwa abazali nguvele empini. Ngizalwa khona lapho kwaKhoza ngoNtombi Lesibongo. Ekhaya kithi ke kusenkandla kodwa ngikhuleka khona lapho ubuka. Lapha ngifundiswa khona inhlonipho nokuphila nabantu. Ngicabanga ukuthi le nkulumo engizoyikhuluma kunabantu abazoyijaja ngendlela yabo. Kwamukelekile futhi lokho ukuthi umuntu ajaje ngendlela afisa ukujaja ngayo. Bakhona ke abazothi ngithanda ukukhuluma noma ngithanda indaba noma ngifaka entweni ongamele ngene kuyona. Noma ngilandela ukukhuluma. Inkulumo yami mayelana nokuhamba kwalensizwa kaMbatha ukuDubula. Ngibhlungu kakhulu ke ngokuhamba kwaloya mnewethu loya noma kuwumfana nje omncane kimi. Kodwa ngokuthi bekuyinsizwe engicade bibheke kubo inani ezingane so ke ngizothi umnewethu. Ngibhlungu ukuhamba kwaloya mfo kakhulu emoyeni kakhulu. Ngangokuthi kuthe mangena indaba zokuthi akasekho emhlabeni kushona ngendlela ahambe ngayo. Ngizwe nje ngifikele ubuhlungu kakhulu. Ngabheka ukuthi shuthi kunezingane manje engasena baba. Kunezingane engaseze ukuyithola impahla kaKhisimuzi. Kunomama manje ozobe egqoke ingubo angezukwazi ukuyishintsha ngokuthanda kwakhe kuloKhisimuzi ngoba ilanga lishisa kanje. Kunomuntu manje kumele ebe umfelokazi manje. Aweyithethe uzobe ehleli mhlawumbe nomyeni wakhe ngoKhisimuzi kumnandi. Bekhiphe nezingane makuthi abantu abajwayele ukukhipha izingane. Kodwa ke lapha kwaMbatha kusenzekanga lokho. Isizathu ke sami sokwenza le video esokuthi uDubula ube nebhadi kakhulu. uDubula ube nebhadi, ibhadi uDubula abe nalo ibhadi lokuba nabangani abanganalo iqiniso kuye
ibhadi lokuthi abe nabafowabo abayibiza ngabafowabo. Angisho abomndeni, ngisho abantu nje abambiza ngabafowabo abangabanga naliqiniso kuye. Ngoba mangabe ngempela unabantu abakuthandayo ababangani bakho nababafweni bakwazi ukukhuza mawuphambuka. Nasekhaya futhi ngisho bekuthiwa uyi-breadwinner, wena wenza yonke into, kodwa mangabe unabantu abakuthandayo bayakwazi ukukubonisa bekukhuze futhi makunento oyenzayo wrong. Ngoba umuntu mangabe wenza into wrong ekuncoma ekubiza ngensizwa, kodwa nawe emzweni wakho lonto uyibona ukuthi wrong, uyazi futhi wrong, so engakuthandi lo muntu. Isikhathi esiningi ke manje into eyenzakalayo kunale app ekhona okuthiwa uTikTok. Ngicabanga ukuthi leya app nomuntu owayivula wayenenhloso ethize ngaleya app, kodwa manje kwenzeka enye inhloso eyenziwa yithina abantu abamnyama ngokuthatha izinto ngewala. uDubula kasekho emhlabeni. Ziningi izinkulumo ezivela ngokuhamba kaDubula. Ziningi izinkulumo ezivela ngokuhamba kaDubula. Ezinkulumeni ezivela ngokuhamba kaDubula kunabantu abakhuluma manje engathi bayathi uDubula ubulawe ubani noma ubulawe ubani. Ukukhuluma ukuqondisa. Kunabantu abanento ukuthi uDubula ngoba nakho aphambana noMavava, uhambe mhlawumbe ngesandla sikaMavava. Mina uMavava ngiyamazi. Dala uMavava ngimazi. Sengiphilile futhi naye kakhulu. Angimphikeli. Kodwa nginesiqiniseko noma nginayo into ethi emzweni wami uMavava bengeke abulala uDubula. uDubula exolisile. uMavava uyaphila nabantu. Ukuthi abantu abazi uMavava manje nabe bezwe bekhulunywa ngoMavava, bona bamjaja ngendlela yabo abayicabangela yona. Nanokuthi mangabe uzwa igameko zomuntu ebese uzenze ezakho, ugcina usuba neshow yezinto ongazazi. Okungenzeka uDubula ubengalinyazwa abantu uMavava angabazi nabangamazi futhi uMavava. Ngoba bafowethu kunento kumele siyikhulume leyo ukuthi lento ya TikTok yokuthi umuntu athuke bonke abantu. Umuntu mayibhala kwi-comment umthuke ungamazi, ungaze uhlangane naye. Bafowethu le nto izobaqeda abafowethu kakhulu. Izobaqeda abafowethu kakhulu le nto leyana. Okubhlungu kakhulu njengamanje abantu ababhizi abaveza igama likaMavava kule nkulumo, ingane ezincane engamazi naMavava loyo egcina umbona emafonini. Ngishabe kuthiwa bafowethu uMavava ke niyamthanda. Awukwazi ukuthi umuntu umthande lithi umfake enkingeni ngokukhuluma kwakho. Uma ndiselizitha phe kwezitha nazo ongazazi. Uyabo? Okungenzeka futhi ukuthi kunabantu abangazwani noMavava abathola ithuba lokumcindezela ngokwenza lento. Lento fa sibhenga amehlo onke. Bafowethu asikhuleni sibe badala. Masinganakele sizophela. Okubhlungu kakhulu into edathi ngikhulume ngalento ukuthi ukukhuluma okuningi ebekuye kuvele ngoDubula nabafethu aphila nabo bekuthi bakhulunywa bebengahlali bengaliveza igama labaculi bakaMaskandi. Yiyo ke lento edathi ke ngiveze ukukhuluma mina njengomculi, ngoba umculo okudala wawenzela ukuthi umculi ukwazi ukukhuza izimpi endaweni, ukwazi ukududuza abalahlekelwe, ukwazi futhi ukuncoma kwabenza kahle. Kodwa njengamanje